Ngiyawabingelela umkhozi wakamzobi yona indumandumane yadume esizweni ihlahla somzebe singahlalwa nyosi abathe yahlala bhamu kamehlo injikajikane ejika njengempisi umshikashika kamashikane indaba semalini umshiqi ushikisha ubhejane obomvokwaza ngophundelo ogolide usikhwishikhwishi inhlonhle nopapa ekhanda isigolozo namehla abomvu nonkaniza ukhanda lemjolo wakhe umtapo wayinto. Ngifuna ukukhuluma ngento engayibeka la ekhaya le especially ukuthi lento isekuyinto engayivala noma inini. Ngidlulisa umyalezo kubantu abaningi abangilandelayo nakubantu engisebenzisana nabo emsebenzini nobunyanga ukuthi kahle kahle lento engayibeka la ekhaya especially sekuyinto engayivala noma inini. Ngiye ngathi abantu abagembulayo abafike nemali yo-2500 i-deposit ukuthi umuntu esimhlanganisele imithi yakhe bese esebuya no-7500 mase ezokhokha eqeda kokugembula ngoba igambling lala ekhaya iwu-10,000 rand 10,000 cash. So ngifuna ukuthi ngudlulise umyalezo bangasho ukuthi abantu angibatshelanga ukuthi lento yoma specially sengizoyivala nomnini angikalazi usuku ngizoyivala ngakho kodwa nje ngeke kuphela lo nyaka ngayivalile ngisangayivala kwakusasa lokho kusayo but usuku angikaqophi ngizoyivala lento umuntu mefika la ekhaya afike ezoshaya full price ngoba kahle kahle inhloso yami yokuthi ngenze lento bengifuna ukukhombisa abantu ukuthi kahle kahle nginalo uthando lokuthanda abantu. Okwesibili ngikhombisa ukuthi lento engihlezi ngikhuluma ngaso ngikhuluma ngento okuyiyona futhi ngiyayazi into yami ngigarantile ngoba ngake ngasho ngathi suke kusho ukuthini ukuthi umuntu athi udayisa isigubhu ngomali engango-100,000 angafuni ukunikeza umuntu isigubhu mefike no-50,000 athi akahambe ohlanganisa 50,000 ngoba fanele umnikeze umuntu into ayisebenzise uzobuya ukhokha 50,000 uma esephumelele ngoba lento yakho sokuyigarantile. But angigxeka abantu abaningi angigxeka abantu abayinyanga abalaphayo. Umuntu nomuntu wenza ngendlela yakhe usebenza ngendlela yakhe esigodlweni sakubo ngoba nombani ulalela idlozi lakhe. But into engizokhuluma ngayo kakhulu namhlanje ngizokhuluma ngalento yokulapha ukuthi lento yokulapha ayiyi ngeminyaka futhi ayiyi ngokuthi umuntu ugqoka kanjani ayiyi ngokuthi umuntu usenentshebe usegugile ayiyi ngokuthi umuntu ubuya athuquka izintuli noma ubuya ehleze eclean akathuquka izintuli cha. Angisho futhi ukuthi kunomuntu engimaziyo othuquka izintuli ngoba kwamina ngithuquka izintuli ngiyageza ngiclean futhi ngiright ngilala ngidlile ngiyakwazi ukuyimela njengendoda. Into engifuna ukugxila kuyona kakhulu ilento yama price ukuthi uma uphethe into ufundile into yakho uyithemba uyakhona ukuyenza into yenzeke kubonakala. Uma uzwa umuntu ethi ukwazi ukwenza isigubhu ungamphikisi futhi ungamgxeki ngoba wazi nemubile eninamandla ukuthi ayokhokha eyofunda ulwazi ngoba lento yezigubhu awufundiswa idlozi ufundiswa abantu abayinyanga sebebadala ukuthi kahle kahle makwenziwa lemigilingwane yokuthwala kufakwa nani kumixwe nani kwenziweni isigubhu sona sidlane uma kuvuswa isipoki sivuswa kanjani. Ungabuka umuntu methi ukwazi ukwenza into bese wena uyagxeka uthi kungenzeka ukube akakwazi ngenzeka ukuba uyakwazi but akakwazi kahle hle cha. Kuyenzeka umuntu oneminyaka engaphansi komuntu ona 50 sometimes uhlangane nomuntu ona 30 but omunye una 60 years usemdala adaqala kulapha kodwa akayenza into perfect ingoba into ayifundisiwe ayishayi kahle ishayi buyibheke eceleni sometimes ibuyigeje. So uma ufuna ukuthola kahle ulwazi lomuthi wena umuntu oyinyanga wena umuntu olaphayo wena umuntu owumthandazi uyasondela kubantu abayinyanga sebephezulu uyasondela kubantu abayinyanga asebephethe izinto eziphilayo njengathi ngoba mina ngiyayigaranta ukuthi izinto eziphilayo ngiphethe izinto engiphethe la ekhaya futhi ngayifunda angisho ukuthi ngayivukuzela mina phansi ngazimba phansi cha angiyimbanga phansi ngayifundisa ngokuhamba ngikhokha ngifuna ulwazi. Inamba engithola kuyona 0787336068 wena ufuna ukusondela la ekhaya kwaMkhozi kuba kwayindumandumane yadume esizweni ihlahla somdlebe singahlalwa nyosi abathe yahlala bhamu kamehlo injikajikane ejika njengempisi umshikashika amashikane indaba semalini umshiqi ushikisha ubhejane obomvokwaza ngophundelo ogolide usikhwishikhwishi inhlonhle nopapa ekhanda isigolozo namehla abomvu nonkanisa ukhanda lemjolo kwakho umtapo wayinto.